amehlo angibona nge-5K. Queen meets king, then the puppy love thing. 103K, especially 30A. Inhlanga yami angishaya ngama-2K. Into engiyithanda ngawe uthi azazi ufunani. Thaya wami nomoya ayawuthuthwa abangani. Banginakwekhitha inhliziyo cela ngalikhiphi ledlizo. Shebo zami fina nempilo mangithinta khuphuka libido. Kudloshu cross board yeswati yolobola mase sifushaka yokhoza imfene hayi umthakathi uyozona madlamini njemakasijatu sizile emnyama nenkomo zayo kuhle kunje kuhle bendawo wa sabuza somhlobo uthando lwami lungishaya 10,000 suku nemini ngiyafanga uthando lwami lungishaya 10,000 suku nemini ngiyafanga angaboleka ngame mina ngazalwa nawo ngingakwazi ukuyibona imbali eqhakazile emhlabeni angaboleka ngame mina ngazalwa nawo ngingakwazi ukuyibona imbali eqhakazile emhlabeni izokutotosa zophathwa